It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the young at heart. It's 5 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lakho namhlanje. Ngifuna ukukhuluma nawe lamazwi ambala uphuma emsebenzini uyesikoleni ukuthi uma uJehova ezokuphakamisa kwesinye isikhathi uhlehlisa abantu. Kanti futhi uma noSathane efuna ukukushaya kwesinye isikhathi usondeza abantu. Kuyenzeka uNkulunkulu masezophakamisa igama lakhe, ephakamisa impilo yakho, ephakamisa umndeni wakho, bese kuba khona abantu abathile akazobahlehlisa ukuze ezokwazi ukuthi ekuphakamise ngendlela. Kunabantu abaningi uNkulunkulu abaphakamisa eBhayibhelini, mase kusondela isikhathi sokuphakanyiswa kwabo kwaphoqeleka ukuthi kube khona abantu abathile abahlehlayo eduze kwabo, ngoba uNkulunkulu sefuna ukubaphakamisa. Even noJesu uNkulunkulu sefuna ukumphakamisa, abafundi bakhe kwaphoqeleka ukuthi behlehle. Nesixuku esasijwayele ukuhamba noJesu enza imangaliso kuzo kwaphoqeleka kuba zihlehle, nabafundi bakhe bahlehla, kwaze kwasala ngisho abathathu nabanye baze bahlehla. Ngoba umuntu esezophakamiswa uNkulunkulu kuyenzeka abantu abebe supporting system yakhe uNkulunkulu ebahlehlise basuse eduze kwabo, ngoba abanye abasiyo ingredient uNkulunkulu angayidingayo empilweni yakho ukuze kuphakamise. Mawukuba khona abantu abathile kade uhamba nabo endleleni ubabona sebehlehla kancane, ungakhathazeki, ngoba khona isizini uNkulunkulu afuna ukukwelisela kuyona. Enakusibona bonke abantu abakuhlahlekelayo empilweni abayilost empilweni yakho, abanye bayakulahlekela kanti kuwena ngakuwena ngakwelakhe icala awulahlekela kodwa uyagaina, ngoba kusiba bonke abantu abasukayo kuwena ababayilost, abanye uNkulunkulu yabasusa ngoba efuna ukuelevate impilo yakho. That is why you must be careful makukhona abantu abayihlehlisayo kuwe, ungabalandeli abanye babuyise ngenkani empilweni yakho kanti amazulu abahlehlisayo. Same thing kwesinye isikhathi uma uNkulunkulu iSathane ekuzokushaya empilweni kuyenzeka ke akusondezela abantu abathile. Ingakho kubalekile ukuthi abantu abasondele empilweni yakho bacheke ubuze naNkulunkulu ukuthi ngabe yibo yini abantu bohambo lwami laba, ngoba abanye basondele eduze kwakho and bafuna ukuqeda ngawe. Engani noDelilah wasondela kuSamson, hayi ngoba wayemthanda kodwa wayeqhubha iagenda yokuthi iqedwe ngaye. Kunabantu abazosondela eduze kwakho, buza uNkulunkulu akunikeza umoya wokudisela, ukuhlolisisa ukuthi ngabe laba banami noma bamelene nami, ngabe bazokuzongi-elevate noma bezokuzongi-destroya, ngoba abanye bayafika eduze kwakho not to promote you but to demote you. Abanye bayafika empilweni yakho not to lift you up but to push you down. Ingakho kubalekile ukuthi ubuze enkosini, ngoba noSathane mayesezokushaya usondeza abantu, asondeza abantu eduzane ongazi bavela kuphi kanti bafikele iagenda yokulimaza impilo yakho. Babheke abantu oyisondeleza nabo futhi babheke abantu abafike empilweni yakho, ngoba noSathane usebenzisa abantu, noNkulunkulu kuyenzeka abahlehlisa abantu mase kufika isizini yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.